Sanibonani ninjani? Welcome back to my channel. Welcome back to Umkhosi Nophilile. So you guys, on this particular video I want to talk about ubhutungizwe Mchunu njengoba trenda ekhala ke ngala kune gay couple ebikade ishada sibonile nje kuleli viki iweekend esidlule kulo ebebeshada abantu abaningi Raplana Siphemo uye washada ke nomama ingane yakhe kuthiwe uZandile Tshungulu if I'm not mistaken. Sibonile ke Wiseman Mncube ongisibonele lapha na kuzalo naye eshada nonkosikazi wakhe bevunulile wavunula isitsongo mama Wiseman Mncube wavunula naye ngesizulu kungumshado kukuhle. Sabona futhi I think on my video I made a mistake ku video engiyenze kwenye channel ngokuthi Elisani ngifundela lapha bebhala ukuthi Raplana Siphemo was getting married to Lerato Nxumalo. Guys, if you bump to that video, ngize ngafaka the pinned comment just to correct. Lerato Nxumalo also getting married to partner yakhe, and then Raplana Siphemo was getting married to mama ingane yakhe onguzandile. I think it's Chungulu, something like that. Or Chungulu, you know what I mean? However the pronunciation yaxolisake. So yes, bonila ma couples ade shada, you guys abakwazi kwathiwa hawu ama celebrities azashada kuleli weekend. Bevunulile futhi nje beyigqokela ama traditional attires, imshado yabo yesintu. Kwase kuba khona this gay couple, okay guys, amajida odwa ke nawo kade shada, right? Bevunulile lo ngumzulu wavunula ke isiZulu ke lo umXhosa naye siyabona nje ukuthi that isixhosa attire kukuhle kunje yathina ke singenankinga ke mina ngivele ngabi anginandaba ke you guys. So manje ke kune video kaBhutungizwe Mchunu iya trenda uba ngenele uthi njani ubabiza ngezitabane ukhala ngale mvunulo uthi njani uthi yo ngicela simamele ngoba hayi mina ngifuna ukuthi kuthiwe ngithe ngoba mina ngicwasani you guys angicwasani I don't even mind you know whether ngabesifazane whether ngabesilisa bodwa noma kwenzakalani ayi umuntu akaziphilela impilo yakhe when it comes to me nami ngiziphilele eyami you know what I mean. I can only report on stories into ezenzekayo say my opinion kodwa ucwasa ayi ucwasa ke askis that's not me. Asizubhutungizwe ukhala ngemvunulo uthi kunjani nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto izitabane kade zasiqala kade lemsuni ezinja izitabane ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayanga yako umqhele nezingwe nezinsimba zakithi eke nameve bhubesi niyokhwelana ngawo indodelana nanje indoda amanyala ukugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodo usomizi nalomgodo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho phume naso la eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma wezitabane wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho lakwaZulu futhi egane izitabane phindelani kwela kini uSomizi oqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena Somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisupport umfana wakhe omncane wasenquthu uSweet Goluva samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngawo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa kuwena egedini kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani uma nje umbona usiyembona ukuthi siyambuka nje sambona yena ukuthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugonwe uwe msulu entsha Somizi ugonwe uwe umgonile umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenude bethu niyayitapela ezinye lapha nambe isineka lapha kodwa sinye sipofu la seligoli esigcwele la kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sikade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthuna malini iphelele yonke injobo injalo especially thina ke kwaZulu angazi ke le kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomunye sitabani lesi sinye sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazi ke mhlawumbe noma lo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke sisimukele boyilwela nabo ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizwe icreative
wayipaintenda lo designer yakho ibelonga kuwena lo design namalungelo ayo. Sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu, sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu. Yabona, nanjengoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wasefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga neucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe. Ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto. Nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto. Itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje. Yabona manje besithule sibekezele. Yabona manje senikhwelana ngayo ke manje ke ngithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimbi zakithi namevephu base niyokhwelana ngawo. Indodelana nanje indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi nalomgodoyo usomizi. Yabo lo somizi qoqa isizwe sakho phume naso la eSouth Africa, phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho lakwaZulu futhi egana itabani phindelani kwelakini. Usomizi oqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siwuZulu. Ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphotha umfana wakhe omncane wasenquthu uSweet Goluva. Samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngawo yonke indlela sikhipha amangwefu. Waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedini kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani. Kuma nje umfana usiyemfana bethi siyambuka nje sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugonwe uwe emsulu entsha somizi ugonwe uwe umgonile umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenuthi bethu niyayitapela ezinye lapha lambe isineka lapha kodwa sinye sipofu la seligoli esigcwele la kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sikade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu. Lomgodoyi lo sikhathele nina yonke into sizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini. Ngiyanitshela mina Uthomunya Somizi Mhlongo doesn't rest Shem. Bhinqa Nation President Ngizwe Mchunu waze wadlala ngoSweet Goluva ezizamela impilo. I think I've heard the allegations of Sweet Goluva. Like what is happening? Yo, guys, he says a whole lot of things there. Guys, I don't even have a comment because I mean, Angwasani guys, like Angwasani, I don't even mind the guys we were getting married. I was even like, wow, because I feel like it's none of my business. Abakwenzayo bayashadana, abesifazane bodwa, sometimes abesilisa bodwa. Let them do them. I think to do you boo. But ngisi do you boo. Like ayikaze nje ngithinta nokungithinta ndawo leyo nto, But ungizwe lana ucasuleke imvunulo. Uthi njani mtakaba? Hayi guys, kodwa ukuphume emlonyeni kabhuti ngizwe nje like yo akesabi nje akesabi ukuthi mhlawumbe bazongivulela icala or bazongithini yo we hayi kunzima.